Lona ngumdlalo nethulelwa ngeluphimbo laNjabulo Sibongo wakamntwana. Lesi sitepu sethu sesibili salomini. Ngaphasi kwesihloko lesithi basheshe bahleka. Ngubo lo ngubaba wabasheshe bahleka. Uyile ngebuthongo. Uyaphupha, uphupha basheshe bahleka usenkantolo. Yemake. Ngibasheshe bahleka lo. Ungumeli. Usekhona. Ho madoda. Khuluma mfana wami. Khuluma basheshe bahleka. Ho. Yo kusiyama. Khuluma. Khuluma batshele. Khuluma. Batshele mfana wami. Yatsho ukuthi isifiso sami siyaphumelela. Abazange bathembe ukuthi utakhula ufunza. Ukanyalo mkhulu. Khuluma mfana. La ndlela lo ngumfazi wangubo uvusa la ngubo ukuthi angalethelwa. Hawu, yebaba. Ulele ubuye ukhuluma wedwana. Kanti kuyendekani ngawe? Kwende njani? Hey! Wemake. Impela benginzola. Benginzola impela. Hawu kanti ngilele. Hawu, ngibona basheshe bahleka. Wena lo msebenzi wakhe. Umphele lomkhulu. Uyalibona le janzi leli ngivame ukutshela ngalo leli likhulu baligqokako. Uligqokile. Hawu madoda Nkosi yami, ngibona lapha ekhoti bonke beva ngaye. Ubuyile. Uya. Ngizibelele mina ngeke. Beva ngawe unenkinga. Ulinze umngani wakhe basheshe bahleka. Ucabanga ukuthi basheshe bahleka utamneza kuhle atazule. Nangoke basheshe bahleka yafika. Ganwa. Bafu. Simpe. Anek. Mgano mningi. Ngaya. Ganwa mwana lindogu. Solo kabui. Solo komnya kanyasa mtololo. Kana namfuna kokubambanya lokho ngapebeza. Bon, kusingahleka bon. Mara umuntu nje abamhliki. Phela kuyadlemba straight. Mara ngathi ngakhathazeka ukuthi umuntu ekhona ngwana ngiyabona. Ukuthi kamgodi yakugcina. Lapho ilast number leyo uyazi. Abantu basheshe bahleka ukudlala. Khuluma mntwana wami, khuluma basheshe. Smart. Ile la para wana tufuneka ngana le tools. Ngathi i-tools ngisho yini? Ngisho ubona it brush ubona. Mina ngisho ukuthi nje ngale man. Uyabona? So test uthula i-tools phela le. Bayiphela i-tools ukuthi mase umile visisi. Uyishaya ngenkunzi lemnyama. Uyishaya. Ngona lesikhathi isikhathi sihamba ngana. Ithi mase iqhubetela yabona. Nale stage phela sibona lapho esikhathini sabo ndo. Yabona? Hayi lo man. Ngisho during break time efisisi. Uthenge nebhodlela phela ilitho ibeke phansi. Yikho uyabona? Isilalo bese ishisa ukhombisa ukuthi enjoy. Usawenza kalani phela? Wena ngisovula me. Yabona? Masovula me. Uthatha ukuthi ngidle makero. Yeah. Masovula me. Wathi ubuka ngalanga kuwe ukuthi uthethe wena. Uyabona? Hey. Baqinisile man. Basheshe bahle. Igama lakho ingishasi igigi.
Sibeka lapha isicembu sethu sale muntu. Mina ngikuthanda. Ikhoda la.